Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje esezincezu zenkulumo. Ucezu esizofunda ngalo-ke namhlanje isikhanyiso. Ngaphansi kwesikhanyiso-ke sinezincezu ezincane ezimbili okuyisandiso nesenzukuthi. Isikhanyiso-ke ilolo cezu olusikhanyiselayo ukuthi isenzo senzeke kanjani. Nasi-ke isandiso. Sinesandiso senkathi, sibe nesandiso sendawo kanye nesandiso sesimo. Thola-ke isifundo sethu esigcwele sesandiso senkathi kuyo le channel yethu isifundo samashumi ayisikhombisa nanye, 71. Uphinde uthole futhi isifundo esigcwele sesandiso sendawo kuyo le channel yethu isifundo samashumi ayisikhombisa nambili, 72. Isifundo sesandiso sesimo kuyo le channel futhi isifundo samashumi ayisikhombisa nantathu, 73. Uzothola lapho-ke izifundo zethu kuchaziwe ngesandiso. Ucezuke oluncane olunye olulandelayo ngaphansi kwesandiso kuba isenzukuthi. Iy'bonelo kwezesenzukuthi zinjengokuthi nje akasalele uvuke qingqo. Uqingqo uyisenzukuthi esisikhanyiselayo ukuthi uvuke kanjani lo muntu okukhulunywa ngaye njengoba kuthiwa uvuke qingqo. Imifino iluhlaza cwe. Ucwe uyisenzukuthi esisichazela ngombala ukuthi imifino iluhlaza kanjani. Bese sithi isaka liwile dinsi elolini. Udinsi isenzukuthi esisichazelayo ukuthi isaka liwe kanjani elolini. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamuhla bafundi. Nisale kahle, sizobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.